Sanibona, ngiyanibingelela nonke, ngiyanamukela kwi-National TV 1. Umphakathi wase-North West ubusukhathele indlela ophethwe ngayo osomatekisi. Izolo lo mphakathi ubambisene wavele wakhetha ukushisa amatekisi emva kokuthi abashayeli bamatekisi bebevimba izimoto ezincane uma nje zinabantu abangaphezulu kwabathathu bebehlisa. Lokho-ke kumosha izinto kakhulu ekuholela ekutheni kusho inqwaba yamatekisi. Kanti-ke abantu baphawulile ngokuthi umphakathi wenze kahle ngoba awuphoqelekile ukuthi ugibele amatekisi, ngoba kwesinye isikhathi umuntu usuke empintshekile ngasezimalini ebese ecela umakhelwane noma umngane ukuthi mhlawumbe akamsize amgibelise inyanga yonke and then yomkhokhela makuphela inyanga. Into ongeke uzuyenze ematekisini, ungafa nokufa. Kanti-ke abanye bathi kusencane lokhu, uma beqhubeka abashayeli ukugibelisa abagibeli amatekisi abo ngenkani, ababanike phela imali yenyanga yonke. Kanti-ke abanye bathi ama-owner kwakumele angawathengi inhlobo lamatekisi, uma kuwukuthi bazothi uma sebehluleka ukwakhokhela balwe nabantu badala uthuthuva emphakathini. Kuningi-ke abakushoyo, sicaphune nje lokho. Imibono-ke le yahlukahlukene ngalolu daba. Vele-ke ngenza kwethu asisoze sabona ngendlela efanayo. Sibamba lawo manje, nibe nosuku oluhle, sharp.